Tony Montana lo eSoweto yi ngishayela iGrootman lami Israel Matseke Zulu podcast. Ngizoshare i-strength and hope neGrootman lami as much as ngivaye la vaye khona. Ngithi bafethu, salute kuleyo ndawo. Ngikho iGrootman, sizoringa ngayo yonke into eyenzakala emhlabeni. Ngithi bheka, subscribe anda njengoba ngilapha ndah, yonke into uzoyithola, i-link, yonke into, sisonke. Dankie Soweto, esitosini. Hi, this is Kelly Baby. Team Tony Montana, we understand that. So take it all day, every day. Thank you, Soweto. Tony Montana. Thank you. Hayi, izintroduce ngamagama wakho wempela. Usitshele where you come from. This is your moment to express yourself, a moment to tell your story, your moment to shine, your moment for people to know who you are. Your previous, your presence, your future. Over to you, my brother. Kahle kahle. Yeah. Ngiyabonga bhuti wami. Igama nguTony Khumalo, eDiepkloof, eZone 2. Ya, ngikhulela la eZone 2 eDiepkloof. From Para to eKasi. Ekasi lami neSengani Street. Yeah, so ngikhulisa uMagrizini la. Ya, uMagrizini wami. Uyente kongikhulisile, ungikhulisa ngenyuku embamba. Ngiphiwa mina we kanje, ngikhulisa inyuku embamba namancini. I am fit. Yeah. So endlini beku grand. Yeah, yonke into bimnandi. Bengithola yonke into. Yeah. But manje kunalempilo leyasestradini ekumele mina ngizi support kuyo, yabo. So bengidlala idiski first. Yeah. From idiskini kaba ile nto leyo ku-imitator, yabo. From uku-imitator kumele ngiyospin. So for ukuthi ngibhaye ama-cox bekumele ngiyospin. For ukuthi ngibhaye i-attire bekumele ngiyospin. So impilo yami ya yokuthi kuyonke into engiyenza estradini leyo kumele ngizisupport. So but uthola ukuthi kugcina manje sekukhula kungena nobutsotsi kuyonke leyo mpilo, yabo. So yeah, from kule mpilo yobutsotsi ngiqale kancane kuyilento le Grapes and Chow, Grapes and Chow, bomb erobotini. From ku bomb schedule 6, yabo, sengiphatha igani shawa mangenela ingami siyayibhobhela kuma 3 weeks. Yeah. House arrest. Yes, siyayibhobhela, siyayibheka ukuthi enhle kule ngami la, this time ingena bani, umele ungena nini, ingcosi sibuya nini esibanini, yabo. Yeah, so ila leyo mpilo, yabo. Yeah. Ngikuzwa kahle. So igama laka Tony Montana uthi ulithole eclinic? Yeah, igama laka Tony Montana libuye eBara straight. Kanjani? Yeah, kusho ukuthi udoctor lo bekasiza already la. I think bekabuye ubukela iScarface because mina ngizalwa vele during the ikhathi zaka Scarface, yabo. Yeah, so uthe mangiqhamuka emhlabeni watshela ulady lami ukuthi this is Tony Montana. This is Tony. Yabo, so ngilithola kanjalo le gama. Yabo, yeah. So if ever uyasazi iScarface, igama laka dying laka Tony Montana la, lady lakhe limbiza ngalo straight lithi Antonio. Antonio, Antonio Montana. Yebo. Ngikuzwa kahle. Alikujutanga le gama ukukhula kwakho, ngoba ama nickname adlala i-role empilweni zabantu. Yeah, abheka ke mina uScarface ungithole efieldini. Ngizocava uScarface dala ngenza into zami. Yabo, nokuthi Tony Montana kusho ukuthi enhle, yabo, kwenzakalani, sokavala ngithola ngisefieldini mina, ngisibambile, yabo, yeah, because of mina like bengiyiphanda, yeah, just ukuthi ngibe nenyuku, yabo, yeah, thina besingakhawati bantu. Okay, ufahlawa kanjani? Mawuzoboshwa uzoya eDanyani, boyenze yiphi crime? Yeah, shuthi bekuyi hijack and attempted murder. At hijack and attempted murder. Yeah. Bakushaya how many years? Yeah, shuthi basishaya 20, basishaya nga 50 years, no choose one besithi 25 25. Basishaya 25 25. Bathi ne 15 uzoyishare. Yeah, shuthi siyare 50 la. Ugogo bekakuphi leso sikhathi? Ugogo usaphila, but manje bekakhona ecourt. Bekangekho ecourt. La ecourt ethe ngiyasedladlini. Azange affecteke ugogo mabakushaya ngale 25. Mina yabona ngizokubeka straight. Ngingayilena le. Umagrezini wami ukhawata isigwebo sami. Esa. Vantu umagrezini wami ngitrayele 2 years 6 months, 2 years 8 months. Umagrezini wami beka grand. Vantu bekazi ukuthi ngiye-court ngibuya ngiphethe 90, yabo. But dide bamtshela ukuthi ngishaya le minyaka engishaya like umagrezini ngigwetshwa kuyi 29 April. Umagrezini wami ubhoda 11 May. Uyabona ukuthi 2 weeks time. Uyabona, yeah. So ngimluza kanjalo umagrezini wami, yabona. Ngiyabheka ngiceda ukufika nasestrafini. Angikwazi ukuthi ngenzeni, ngivaye ngimngcwabo. Yabona, but manje Ngoba kusale bakuvumela. Azange bavume. Azange bavume ukuthi uyomngcwabo. Usase fresh. Usase fresh, bengingakabi ne-A group. Yeah, so bekumele ngizimele la. And bengiyintwana encane la. Because yonke into yenzeka. Ungena na how many years edala? Mangishizela bengina 19. Yo. Ngishizela ngina 19. Yeah, 19 years bomncane man. Ngimncane plan. So wangena enombolweni. Ya, ngangena enombolweni, nakhona enombolweni ngingena ngezimo, yabo. Because of ngingena eDanyani, okay, ngiyalazi iDanyani try. Yabo, njengoba ngitry, ngikwazi ukutry la 2 years, 8 months. But manje kule 2 years 8 months kwenzeka izinto ezibhayo. Ngize ngithathe inombolo. Ngithathe inombolo kanje, le ndoda engibeka ngenombolo ngishekesheke. Ithi mfethu, mayiloku ngitshela ukuthi ngisemasinilisele. Ngiyenza ngishawa yini? Ngishawa chicken pox. And sekunenombolo ehambayo nalamadoda angale phesheya. Ngoba bayitshela ukuthi ngisese. Kanti angisisese, angishayi inombolo. Yabo. So lezi mazingibiza. Zingicela inombolo. Mina nginanombolo. Yabo? Lezi zithini imfethu baloba kumemeza bathi ushu ushu uziphi kanti? Anginanombolo. Kuze ngiyasemzini ethi bafike umuntu akashayi inombolo. 2 days 3 days ngishaya chicken pox ngemakhulu ukuthi. Mangifika emakhulu ukuthi ufike umshekesheke. Umshekesheke uyafika uyangibeka ukuthi imfethu man kwenzakalani usontaphi la edladleni. Ngithi imfethu mina ngimuslim athi hayi imfethu ngisho la istage sikamaphuza. Yabo? Sengiyamtshela ukuthi hayi imfethu mina la ngibheka. Athi alright imfethu bheka. La ekhaya kuso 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 kuso. Wena sowuzokhetha. Manje lento angitshela yona isikhathi beseliyoshona la. Uthini kimi imfethu sizobona kusasa. Yabo? Sharp lishoni la. Malishoni la lapho nangiyenzani ngiyazikhuphula ukuthi alright kusho ukuthi inombolo zami zilele kuphi? Emashona. Ngimcele ke makafika kusasa ukuthi imfethu wena ubheke phi njengoba manje utshela mina ukuthi la ekhaya kukanje nakanje nakanje sowuzwile ngakho. Athi mina ngibheke emashona. Ngithi alright bheka ke phinda ubuye ke uzogcwala ngami ngizokufakela ukuthi mina ngiyabuya. Ngithatha kanjani umthetho? Uthatha. Njengoba ngithatha umthetho. I-reason yokuthi uthathe umthetho. Bokuyini? Shuthi lapha lamadoda angaphesheya. Inombolo zawo, especially inbox zabo, bebazi ukuthi mina ngibhekile. So mina lapho bekumele ngiveze ukuthi oh mina ngibhekanga, kepha ke mina ke ngakhetha noma yiphi inkawu. So you felt ukuthi mawuthatha inombolo that will be your protection in prison. Ayi bengezi kanjalo iza kanje mfethu njengoba manje inombolo zakho sezilele lapha kulamadoda wena sekumele uzibhekele. Futhi lapho bekuyi decision yami ukuthi wena mina ngiyathatha or angithathi. Bengingadingi yona i protection yomuntu. So what's happening mawuqeda ukuthatha umthetho, the activities into ezenzakalayo emashona. Kwenzakalayo. Yayehla ke ingwabulane. Ngoba manje le ndoda ingicelile phela ukuthi ndoda ungahamba wena. Ngithi ngiyabheka mfethu mina ngibuye Soweto. Dala sikhwebha. Ngithi ngiyabheka ayizi. Ngizogcwala ngami. Ngigcinile mina enkosini lami. And ingwabulane iyehla. Yehla sengikuphi, sengisesekshinini. Yini ingwabulana? Ingwabulana umese ilo sidubula ngawo umashona. Oh, bakunika umese, bathi kumele uphakamise inombolo. Inombolo kusho ukuthi manje kumele ngiyoshaya khona lapha kulawo madoda. Angithi la bese nginenombolo yami. So that uzothola amamendlela. Angitholi amamendlela, kusho ukuthi sengiyangena-ke manje. Oh, ungena. Ngiyangena. Introduction. Yebo. Kumele ugwaze umuntu. Kumele ngishaye. So awucabangi ukuthi uma kuqeda ukugwaza umuntu i-25 years inga-extenda kube yi-50 years, uhamba icala ngaphakathi. Yabona leso sikhathi asikho-ke uma sewubheka inombolo. Uma sewubheka inombolo. Uzobheka emuva. Ngoba ne-25 years le ikudiscouragile, uzitshela ukuthi vele maybe uyofela ejele. Yabona yama ukuthi ubuyoshaya inombolo. Hayi, thatha amashansi, ubuyoshaya inombolo, ubuyoguqa phansi kwesikhumba. Ukuthi kwenzakalani emuva noma mhlambe umshayile ufile leya CB. Ugwaza abantu abayingakho? Angeke ngize ngisho ukuthi ngigwaza abantu abayingakho. Okay. Ngizoba ngicamba amanga. Uzocabanga amanga. Kodwa ke inombolo entshonalanga ngisebenzela. Bake bakugwaza wena? Mina ngeke ngashayeka. Oh, bake bakushaya. Ngeke ngashayeka. Ya, kabuhlungu la ekhaya. Ya, ngeke ngashayeka. Bayibizani lento konje abashaya ngayo? Ya, mina ngashayeka ngesivalo selokhawa. Oh. Ya, mina ngashayeka ngesivalo selokhawa. Kusho ukuthi lo muntu lona khona ungishaya kanje ngilele. Ya. Mangivuka ngiyabona ukuthi nangu umuntu ongishaya. Mina sengiyableed. Eselini ngishayeka mina eselini phakathi. Ya. So umuntu ongashaya umthetho ejele usafe or akekho safe? Awu safe. Awu safe. Kakhulu ukundlula wonke umuntu olapho. Oh. Phela masingabuyela emuva sithi sibheke ngenombolo. Sithi umuntu ongashaya umthetho ubani? Ithi France. uFrance sifuna explanation eFrance. Yeah. iFrance ithini? The man doesn't have a problem. Akanankinga lo muntu lo. Yabo? So now if ever ushaya inombolo, kumele wazi ukuthi uhamba kuphi. Awunyatheli la kungamelanga unyathele khona. Uzoba safe. Uzoba safe. More than. Because lapho akunamuntu ozokushayela umthetho, uzokutshela ukuthi mfethu namhlanje saguqa. Namhlanje silala. So yagijima impilo. Wachange. Yagijima impilo, ngashintsha, ngashintsha impilo yami. Ngishintsha kanjani impilo yami sengiseloko? E-medium C. Yes. Kunamadoda lapha kubhekiwe. After yonke into, after the drama, the scenes ezenzekile ejele, mina ngikhetha ukuthini, sengishaya ingoma. Angishaya ingoma kule ngoma leyo. Khona la phakathi kwale ngoma dabuka iGambus dance, short stories. Yabo? Slow busy nabafethu. Sekuyini, sekuyiqembu. Like that's a organization, something like that. Ukuthi bafethu siyahlangana senza into eso. Yabo? Ivaye la yini until ngize ngitholakale ngingaphandle. Uphuma kwami ejele ngithini la yini ngiyachubekisa because of ngiphile nayo 13 years of my life. Even though bengiphakathi kwenombolo, but bengizazi mina ukuthi yini into engigood. Yabo? So namanje ngiblome nawe kanje. Ngishaya igeje igeje. Okay. Ngishaya igeje ema rehab. Okay. Ngishaya igeje emadanyana. Okay. Nginikana ne strength and hope emadanyana. Okay. Yabo? So wherever nasema eventini. Nasema church. Une soccer team, une choir. Where there's people everywhere. Church, schools, public domain. Yeah, shuthi i aim. Ngiyazi bathi you can change the world. So mina I'm Tony Montana, I'm going to change the world. Kancane kancane. Why? Because of experience empilo yami. Angizohlala phansi ngibheka kahle. Nawe uzobona ukuthi shuthi manje akusaphili mina. Sekuphila umusa kaNkulunkulu. So abantu abafana nabo ma Orange. Uke wazwela ngabo. uGP ma Orange. Eish, wena mangaringa ngoma Orange la. Ngingaze lishone. Mfethu mina ufike empilweni yami ngiqala ukushizila. Ngifike nge-Strength and Hope da. Dayile ngoyiringe la namanje iringa ilayingile ikhanda lami. Ukuthi makuyisikhathi sokushizila, shizila. Esokuphuma uzophuma. But wena la bheka i-character yakho. Sibheke ukuthi uhlangana nobani, niyenzani. So njengoba ngishizila, ngishizila uloku ukhona uyaringa until size sihlangane e-eventini ka Les Maada. Dabe ngiblome nawe uqusha nyama njengoba siblome kanje. The Les Maada KBS. Yebo. Ngize ngifike la ku birthday celebration. Ngizokunika i-strength and hope. Uqusha nyama. Ukuthi impela loyana umfowethu. So whatever uyenzile. Ngigijima la. So good. So now you do go back to prison and preach the gospel further. As sike safika thina kuma orange. Sazonakha. Sazonivula amehlo. Yebo. Can you do what I did to other people? Ngicela ngelilanga ukuku-invite uzoyibonela yonke into yami, clean slate, beautiful. Akusho mina, sengikutshela izinto ezishiwo abantu noma ngiceda ukusuka ukuthi mfethu, khona la usibuyisela khona, uyaphi kahle kahle? Namhlanje mhlawumbe bagcwalele ukuthi naye. Ngokuzwa kahle, une-organization manje? Ine-organization ebhizi ikhulisa isizwe. Iyenzani ikhulisa isizwe? Sibhizi mfethu, siza abafethu ngokubamukisa ema-rehab, ngokuringa nabo, nabafethu khona lapha edanyani siyayenza i-one on one, sizwe ukuthi singasiza va. So uke wa-apply for funding? Unyaka wakhona. Unyaka wakhona. Everything is going to happen manje, from now ukuya le. Yeah, ngoba I think akhona ama-organization asupportayo imikhankaso efana nale, kunama-grant because it's a social services. Sinokwenza i-flop thina, si-apply abodaki, siyasaba uku-exercise ama-rights wethu, sibona ngathi kunzima ufila leya form in I'll advise you to go that route. Apply, ufake ama-application so that you get finance, so that you proceed with what you do, because abantu badiscouragewa ukungathola ama-funds. It's difficult to run things like those from your own pocket. Only the self-made millionaires, but not everyone will make it. Ya, injalo. Good, ngikuzwa kahle mntaka baba. Message for the youth, the young Tony Montanas, the young Keep Oranges, the young Lesses, the young everyone. What would you like to say to them based on your experience? La ile ngizoyisho manje, ngihlezi ngisho mangifikile esigela or wherever la kune youth or wherever la kune crisis khona. Le mpilo loyiphila manje mfethu ungayithatha kancane, but it's a blessing. uNkulunkulu naye self uthatha isikhathi ukuthi akunikeze yona, because of uNkulunkulu uthi before he made you, you are coming from the world of souls. Awuzange uze just nge-sexual intercourse. You are coming from the world of souls. So ukuthatha la to your mother's womb, yabo, so respect lo mpilo, because of whatever oyenzayo ehamba so easy, you must know ukuthi it will come back harder. So sibheke, ubheke nalabantu ohamba nabo ukuthi nenzani, ubheke, ubhekele nale ekudeni ukuthi in 5 years time, for example, uzobe ukuphi ngempilo yakho. If ever now you are joining the gangsterism or whatever crime, uhlala wazi ukuthi impilo yakho inciphile. Angeke uze uyenze i-crime ungaboshwa, angeke uze uyenze i-crime ungabona. So let us be careful bafethu there kulezi zinto ezenzakalayo. Usathane umile, usathane ufuna ukuhamba nabantu esihogweni. Kumele wazi ukuthi wena uhamba nobani, ngoba indlela zithu, whether uye paradise or ulandela usathane. But uNkulunkulu uthi usathane makathi ucela i-second chance, and then you will see ukuthi abalandeli bakhe bazomlandela na. uNkulunkulu wathi mina abamngeke baze baye. So kumele sizazi ukuthi whether we are following God or we are following the other way around. So asiringe before sivala, le ntwana lezi ezifaka ama-tattoo naseyigela kubhalwa amanombolo, angithi abazi bona. Can you advise on that? Kodwa ngiyabonga for leyo question leyo, nokuthi ngikwazi ukuthi ngiringe ngalayini. Hey, layini le mangiringa ngayo, like inhliziyo yami basiyera, because of now we are putting ourselves kwenye into engeke ukwazi ukuziphendulela. uNkulunkulu uthi usifuna kanje, si-plain njengoba size siso. But nakho uyabona, mina self angikhulumi into mhlawumbe ngiyibona komunye umuntu. Immediately mfethu ufake inombolo emzimbeni wakho, klaar, so you are engaged. So sign-ile. Yeah, so sign ukuthi wena klaar, you are following the devil and u-attracta imimoya. So inombolo is not, it's not just ukuthi mhlawumbe ukhuluma inombolo, siyanizwa niyakhuluma. Yes, there is deep ngenombolo, which is you have to sacrifice. And sacrifice. You have to make the rituals. And sacrifice umuntu. Yes, you need to make the rituals ngomuntu umfowenu. Yo. Masithi umfowenu, siyasiyeke inombolo, asiyeke ukuthi ngizothi mina nawe because of mhlambe mina nawe sibhekile or mhlambe sasibhekile, mhlambe uma-brother. Umfowenu ozalwa naye. Mfethu, kepha le ngiyamshaya and inombolo yona ithini ibe ngifuna ukubonisa inombolo ukuthi iphinde wena self ikubhayizisa, ithi igazi likamfini limuncu, so awuliphuzi, mara ngizomshaya. Limuntu akusele ndoda alicinanga. Yebo. Elakho yilo elingekho muntu. Uyayibona. Ngoba wena uthathile inombolo. Uyayibona. So bafethu, asiyibhekeni lento esiyenzayo because isishonise wenu. Inombolo idonsa imimoya emibi because now, for example, mina bengiyi-28, isibongo sami nguKhumalo, unongolozo ubani? UZulu. Now I'm following the Zulus cultures and what about the culture kaKhumalo? Because uZulu uZulu, uNkabinde uNkabinde. So uyabona ukuthi uyenzani wena self, uyazibhayizisa and you'll end up feeling like you are nongoloza, whereas awusunongoloza. So bafethu, inombolo is satanism, singayi sugarcoat, singayile nale. Ungayikhuluma, yes, ilanguage imnandi, ngiyezwa wonke umuntu uyayikhuluma, kumnandi, but Bathandi, hey, hosh, hosh. Yes. Bakhuluma abangazazi. Yes. Hamba uyongena eSun City, uthi hosh from reception. It's a different Uzoyazi leyo hosh ukuthi iminani. Bona bacanga ukuthi slang, it's a lingo. It's a lingo. Township, yes, zikuphi, hey. So kunabantu bafethu abayifele lento le, which is ngikhuluma kanje, I'm not proud ngenombolo. Nakukho la ngibeka khona and I'm not scared even ukukhuluma ngayo because of nginama experience one individual. Yabo. So mawuyeka abakaze bakatheka abafweni ababhalwe njengawe, bathi manje soyavuzisa umbuso, naku manje sizakuzwa, sozikhipha lapha kuma-orange. Kanti ziphi? Yeah, angithi iyodepend ukuthi ubani. Yeah, kuya ukuthi ubani. Yeah, mhlawumbe bowubani enombolweni. Kumele ugcwale ibhruku lakho, ufase ibhandi. So yona inombolo self Ubumenemene nje, kuyarobhana nje. Ibuya nga Ibuya, seyibuya kuwe mos. So mayibuya kumele wazi ukuthi wena ume kuphi. So yikho ngithi namhlanje bathi igate alikho, kodwa indabuko ikuphi? Mina nawe sibuya kuphi? Ayikho loyal lento. Ubuya khona. It's dog eat dog. Yebo, so sonke siyobuyela va la sibuya khona. Hey madoda. So uyabona, yikho nami ngikwazile ukuthi ngenzeni, ngiphume, ngishintshele impilo yami, ngikhulumele ne-youth ukuthi bazi ukuthi le nto le ingaba mnandi ukuyikhuluma, but ayina certificate, ine certificate. Angithi yabona, no, intwana zethu asikhulume futhi nange-industry musicians. Bekwamabhruku la, kushawa ama-tattoo, angithi ababona ku-50, abo-Slim Shady, abo-Tupac, Thug Life. Awu-address leyo department, bahlale bazi ukuthi kahle kahle yini into e-right elifini. Mfethu. Ba-right abo-50, babona babhaleni, intwana zifuna ukufana nabo. Eish. G nezihamba zenza ama-tattoo, ayimase kuney'toro zama-tattoo manje, nabocheli bayenza ama-tattoo. Ibuyela la. Awufake isikela lapho kubatshele ukuthi ma unjalo kwenzakalani. Mfethu, whatever ozoyifaka emzimbeni iyacela. Ayikho into ozoyifaka emzimbeni engeke icele, whatever. Mhlawumbe noma ungabhala 15 years ini. I love my mom. You love your mom, as long uyibhale emzimbeni. Angithi nase-reception ma ungena uyakhumuliswa naked, ba-check-a zona lezi. Ba-check-e babone ukuthi wena ubani. So that if it happened, you are found in a gangsterism fight, you are guilty before you plead guilty because you are written. Yebo. You are part of them. Yeah, so bafethu, whatever ozoyifaka emzimbeni o ozo ozoyilandela, wazi ukuthi uzoyiphendulela uthini, because of bona bo 50 Cent kunezinto abazilandelayo. Whoever, so yeah, yabo. So wena mfethu ohleli la osibukele, no, landela into ezokunika Landela wena. Into ezokunika ubuwena, ukuthi uzazi ukuthi from manje ngiyakuphi, because of mawuzolandela lowo muntu loyo, awazi ukuthi i-strength usithola, amandla uwathola. Asibeni careful ngama-role model wethu. Tony Montana, mfoka Mtuna. GP Orange. Ah, awuthama, sibonge. Ngiyabonga. Ngeke sicede. Kahle kahle. Asidedele abanye. Kahle kahle. To be continued. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Next times you'll revisit. Enhle. Okay, I'll wait for the invite. Mawushaya isipani sakho, ngibone ukuthi hayi, jita vele liyayishova. Yeah, yazi GP Orange, khona into engifuna ukuyithi kancane. Njengoba sengitholile le platform ukuthi ngibe la kuwe, ngiyi-23 March, ngiyahosta laphana e-Diepkloof. Bafethu, ngishaye i-birthday celebration nge-23 March. Ngicela ukuthi ningisupporteni. Ngiyazi ukuthi enhle nikhona la. Ngibhekile uTony Montana, ngicela isupport yenu as much as nami ngiyazi bafethu ngivaya phansi, ngisupporta wonke umuntu. Ngifuna ukwazi ukuthi ukhona i-industry nawukho, bheka sinawe mfethu, so sicela isupport nge-23 March. 23 March. 20, yeah, 23. Birthday celebration. Mfethu, mfethu. Zobe ziwa. Zoba ziwa la. So kuzobe kwenzakalani kule birthday? La mfethu, kusho ukuthi ngicelebrate i-birthday yami. Kunama-artist akhona, kunabafethu abazovela. Yeah, shuthi nje ziyawa nje. Yeah. No, hayi, sobe sikhona. Ngiyabonga. Sithemba ukuthi uNkulunkulu uyosigcina, sibusise, fike le date singathathwanga sisiwe emaJapani or Kahle kahle. sitholakale esikhaleni. Ngiyabonga mfethu. Tony Montana, mfoka baba, thank you very much, I respect you. Thank you mfethu. Ngibona umsebenzi omhle engiwenzile mangibona abantu abafana nami. And nami ngiyabonga. Kusho ukuthi ngenze kahle emhlabeni. Mfethu, kakhulu. Unyathela kahle la unyathele khona, wenza ngephutha. Ngiyazi indlela ephilisayo inameva, inzima. That is why abantu bafuna ukuthatha ama-shortcut, yabona, ukuba successful straight, fear fear, nyama to nyama, gazi to gazi, face to face, akusokudlala. Uzincintshe into eziningi ezithandwa abantu, ukhethe impilo eyikhethile. It's not a child's play, but I believe in your strength. Thank you. You're gonna make it. Ngiyabonga. Thank you. Thank you. Ghetto Professor. Ghetto Professor. Ethana. Tony Montana, Soweto esitsotsini. Yeah, yabona yami isign nayi, akusubutsotsi, means I love you in sign language. Nami bangitshelile laba bama-sign, bathi, "Hayi mona, siyabona uthanda ukwenza kanje." Why? Bathi, "I love you." Ngathi engakhuthala. Bengithukile ukuthi maybe ngenze ezinye izinto, death row, nami sengihenga abantu. Yeah, Kanti Kanti hayi, ngibambe kahle. God is one. Naya. Dankie. Ya, Tony Montana lona bafethu. Ngizoringa nani bafethu la emakhoneni la eGasi. Ngezinto esizenzayo. Whatever uyenza manje mfana. Whatever oyicala, no. Make sure ukuthi you know ukuthi izokubeka phi and unama goals wayo and uprepareile ukuthi le mpilo engicala manje ngiyaphi nayo. Why? Impilo iza kayi-one. Impilo i-blessing ebuya kuNkulunkulu. Impilo eyakho ukuthi uyibheke, uyinakekele. Wenzani ngempilo yakho ukuthi iye phambili? Wenzani ngempilo yakho ukuthi ibe nomehluko than 2 years back? Ngikhuluma kanje based on my experience. Ngidlalile ngempilo yami ngesikhathi sami. La ngirealize khona, according to me, it was too late. Why ngithi it was too late? I had abantu who were behind me sharing their life stories, telling me about laba buya khona, but mina ngichoose le engiyibhekile, le uyibhekile sometimes ikuyiseweni. Why? Ayina guidance, ayina motivation. Whoever ozokumotivate entweni wrong, kumele wazi ukuthi akakuthandi. Umuntu okuthandayo, he will always have your back, uzowazi ukuthi ukuphi ngasiphi isikhathi, so that nakusasa azowitness. So whatever esiyenze ebumnyameni, bafethu, izobuya idlale nge-black and white. Yikho ngithi for mina ukuthi ngishintshe impilo yami, it was too late. Ngime la namhlanje ngikhuluma kanje, I'm not perfect. I'm fighting for perfection, even though it is hard, but ngithi sibheke la la ukhona no at this moment njengoba ubukela ukuthi am I doing right? Am I going straight? Am I following the right path? What is the right path? Always ask yourself ukuthi ngikuphi, ngiyakuphi. Ungafani nomuntu ozovuka ekuseni, ozobheka ku right, abheke ku left egate, ongazi ukuthi kumele ayenzeni. Why? Isikhathi akusesakho. Whatever sikhathi osimosha no tomorrow angeke kufane nesikhathi sale grootman ngiblome nala. Why? Ezinye zezinto awuzichoose, ezinye zezinto ziza because of bekuyinto yakho. Okungasokwakho akusokwakho. You can imitate, but the real you, thatha leso sikhathi njengoba ublomela, uzicabanga, ungalandeli into ongayifundiswanga ekhaya, ngoba sometimes la estradini abantu abafana nama-grootman acotha azizamela impilo ecotho. Namhlanje uzothola umuntu okutshela ngenombolo, okutshela nge-gangster, okutshela nge-crime. For mina, you know why? Cabanga sesingenele, ngizoyenza example ngebhunu. At the same time umuntu unegazi, noma singamngenela sithathe whatever, sithi mhlambe besispina ey'ngamlini, besispina kuphi, igazi lomuntu liyabuya. Njengoba ngiye ngasho nasekuqaleni ukuthi whatever ozoyenza, so izobuya, and mase ibuya uzoba nalezi zinto lezi ukuthi into zabantu bayangiloya, ini ini, but asiyiface i-reality mase ibuya. So ngikhuluma kanje because of impilo yami. Whatever engiyenzile eblind ibuye ngami. Sometimes you feel like mhlawumbe izinto azenzakali le ufuna ngakhona, kanti bekumele zenzakale kanje. Why? Because of la wena undlule khona. Ukuzwisa umuntu ubuhlungu, ukumthathela whatever, ukumcambela amanga, like ukubulala abantu kukaningi, bafethu. Ukukhuluma ngomuntu angekho enye into e-dangerous futhi ekumele siyazi. So indlela zokubulala umuntu zikaningi, so you have to be careful even nayo lento le backbiting, because of i-backbiting mase siyibeka, siyichaza kahle, kuyafana nokuthi Ngokudluphila. So izinto ekumele sibe careful, izinto ekumele sazi ukuthi mawulandela lento oyilandelayo uba nama principles, uba nolayini, wazi ukuthi la ngiyangena, la ngiphelela la. So in short, kuyonke lento le mhlambe sengiyikhulumile, ngisho ukuthi zifune, unga imitate omunye umuntu, ungalandeli into ongayazi. Make sure ukuthi uyazazi wena ukuthi ubani. Mawuvuka ekuseni, zazi ukuthi iplan lami ngiyenza so, ngiyenza so, ngiyenza so. Ungabi lo muntu lo ekuthiwa uthatha ama surprise, ubani uyeza uyakuthatha, you go, ubani. You must have a backbone, i-backbone ukuthi uzazi ukuthi you don't mix yourself la ungafuneki khona. If ever uyabona ukuthi la kungaphezu kwami or isitimela siyashisa, buya nganini, uzikhuphule, uzi-understand. Cha, uyibekile Tony Montana. Unamadlebe okuzwile, unamehlo uyazibonela, onomqondo uzawusebenzisa. I-straight, bafowethu, le ndaba ayifuni irula, ayikho indlela le.